Senkingeni kaloku. Okay. It's a tripod. Hi guys, I'm back. Indawo elayithela ibhede kanje. Enjoy, guys. Ninjan guys. Good. Hello. Sawubona mazwidi. Sawubona mazwidi. Thank you, Mitali. Sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila mazwidi njani? Ngiyaphila. Wazwamuhle. Ngiyabonga wazamuhle nawe. Ngiyamthanda amawivu wakho. Angozi? Ngithanda amawivu wakho. Uthanda yini? Amawivu wakho. Ngiyabonga bakithi. Awuyidingi imoto? Ini? Awuyifuni imoto? Lutho mntana kithi angisebenzi. Self-employed. Angizwa? Self-employed. Eh. Eya. Yini usengakhona ukuyithola? Serious? Yes. As long as you 7.5 yale. Eh. Okay, as long as ngiyakuzwa. 7.5 yale ngenyanga. U750. 7,500 yale. Yeah. Ngiyaphila njani Stepfather? Ngiyabonga. Angozi? Ngithi okay, ngizokutshela bese ngi-right. Wodani. Ngiyaphila njani philani? Aphila. Nazi ngifuna ikwidi lapha malini ikwidi. Ikwidi ngicela ungi-WhatsApp ngizokusendela. Inamba WhatsApp. Okay mana, ama-price when mana nenza kanjani lapho? Ama-price aqala ku-2.5. Ada debit reviews ulithola kanjani lo? Angozi? Akwazi na kuzandami ka wena.
Oh ngithi mina okay ngcono uvele WhatsApp yabo khona ngizobuza kahle. Under depth Yeah, view lo inamba muntu. yami kuyi-bio. Ibhayo. Under Yes, depth view lo. TikTok. Okay, hayi ngibheka khona. Anguzwa? It's alright ngibheka khona ngubhalele. Okay, ungibhalele ku-WhatsApp ngizokuphendula. Alright. Abadinga iy'moto ngicela bethathe inamba yami kuyi-bio. Hey gorgeous. Hello David. Hi. Hello. Hello. Ay, akuzwakali Shane. Zobe ngin-check guys. But odinga imoto ngicela inamba yami lapha